Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Ngifuna sike sithi ukuxoxa kancane ngama variables random. Ngibiza ngokuthi ama random variables. Uzojwayela ukubona uzojwayela ukwabona lamagama umabili hamba elandelana ama random variables. Ungathuka kakhulu sizokwenza nje ama video nje alandelayo sichaza kabanzi indaba yethu yama random variables. Okwamanje ngizothi nje ukuthi uqale uthathe imiqondo yokuqala esebenzisana nama random variables ethu. Uyabona ngathi ngibhale nangala. Ukuze sithole indaba zethu zama random variables ethu kuzomela sazi kahle noma sibone ukuthi ama random variables ethu asuka kuma random process eswe nje kwinto esivene sayihlawumbisa noma sayiqagela sithi sithatha isikhathi ngijwayele ukuveza ngu-x omkhulu noma uphawu lolo kodwa lisuke livezwe ngani ngendlela enkulu. Nake u-x wethu base sithi 1 phezulu ngithi uheads lapho ukubona lo mdlalo lo usukudlala mhlawumbe ngehlanu uheads no tails kusuke kuyinto enjengaleyo ke. Ngithi 1 phezulu ngithi 0 la ngezansi ngino heads ngino tails ngino 1 no 0 bangithandile futhi bengingasho ukuthi 100 ngithi mhlawumbe 703 akungenani ngoba sikhuluma nje ngendaba zama random phela phecelezi ngazama ukuchaza ukuthi ukusuke kuyinto nje ehlawumbisiwe noma kuyinto nje ekhethiwe nje into ethathiwe akusiyona into eqondile noma kuyinto ekade ilindelwe ukuthi izokhethwa na kanjani sekuyinto nje erandom into ekhethekile nje. Asithi futhi ngivezelwe uphawu luka y omkhulu ngaphiwa nani ngase ngiphiwe indatshana la ukuthi ukuhlangana kwamadayisi uthi ngishintshe indaba yamadayisi ngithi amadayisi angu7 kodwa uthi ngishintshe ngithi ngizothini ngizothi isibalo ihlanganisiwe samadayisi ethu abheke phansi angu7 ngingasho nje ukuthi amadayisi nje angu7 ngithi amadayisi ethu avele phezulu ncese abheke phezulu angu7 uma kade mhlawumbe uthatha amadayisi akho udlala ngawo into engizama ukuyichaza nje ngokubhala lapha udlala amadayisi uma usuwashayela amadayisi akho abheke phezulu sithola ukuthi awu7 siyahlawumbisa nje uma ngendlela ye-random ke sesizoveza kanjani uma kuthi bekuthiwa mhlawumbe sibe siyiveza ngendlela random athi ngibona lana uyabona le heads ne tail ubuzenzela lo mdlalo wani wihlanu mhlawumbe usiphethe ngapha sikhuluma ngamadayisi usukudlala ngawo wawadlala base phezulu asala bheke phezulu ewu7 ingaba i-random nakhona nangaba i-random variable nakhona kuyangena naloko asibone uma sithi enye indatshana nje ngayibhala la ngithi mhlambe isibalo noma into ehlanganisiwe sathola ukuthi naluphawu lwethu less than 30 less noma equal than 30 ngakho singaveza ngalendlela ukuthi uphawu lwaka y esiliveza njenge variable enjani random sithi nani less noma equal to 30 abona nje indlela yokuveza nje imphumela nje esuke nje ingatheni ingayona into mhlawumbe osuke ubala ngokukhulu uqikelela cha nje kusekuyinto osukuhlanganisa noma uhlawumbisa ngayo njengomdlalo le yamadayisi ethu nalomdlalo wa head no tail wethu. Ngiyahlambisa ke lapha ngithi ungathini kuthiwa sino x plus 5 osipha u6 kusho ukuthini uyabona nje ukuthi kuyayicacela leya variable esingayazi uyayibona ukuthi shuthi iyayicacela ukuthi ingawuba noma singathi lapha u-y wethu equal u-x plus 7 uyabona ukuthi
nje lesikhala sona lesibalo sethu x sokuqala uyabona ukuthi i-variable noma i-random variable yakhona kulula ukuthi uyithole noma kulula ukuthi ivele noma iyayicacela ukuthi isisindo sayo ingubani yona. Uyabona ukuthi kubalula kanjani. Ungaphinda ubheke futhi nala kuya y kuthanda ungathi a-even okusho ukuthi ayalingana noma ayafana, so ekuchaze nje lokho kalula nje kanjalo.